Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza. I'm here to update you of what was happening on iTonga izolo mhla ka-18 August 2025. Okay, sikhumbule ukuthi uSanele wagcina edutshulwe umuntu esingambonanga ukuthi ubani. Asangakholwa sonke hawu izolo mesithi siyabuka uSanele uhlaselwe iphupho elibi ngempela, okuyilapho edutshulwe khona umuntu abesengathi uyacindezeleka. Wathi uyaqhamuka uMbali kanti usebhibhidla namagwebu amemeza uMbali bakithi baqhamuka bakaMagwaza lapho sekuthuke wonke umuntu walandwa amanzi waphuziswa uSanele. Uma evuka uSanele bekungathi uvuka emangcwabeni. Wathi wawoma uMbali uma ebona umnyeni wakhe ekulesi simo esithusa kanje. uMbali noSanele basemnyango baxabana ngithi uSanele akafuni uMbali abize udokotela. Uze uyasho uMbali ukuthi ngempela wena Sanele yini indaba ube ne-pride engaka, awunenkani unjalo, awufuni ukutshelwa lutho omunye umuntu. Lapho umakoti kaMagwaza ugqoke encane ingubo lena bakithi. Waqhamuka ngisho noma mncane kaSanele uNokwanda ezomtshela ukuthi kumele ayobona noGumede lona oyinyanga. Nakhona uSanele wakhombisa ukungayizwa leyo nto eshiwo umamncane wakhe. Waze washo ukuthi masa inkani angeke kusize ngalutho. Uphinda nozama bazishayelwe umoya phela ever since beqa kaNtanzi akekho noyedwa obatholayo kunalokho amabodigadi kaNtanzi ayahluleka. Bayahamba endleleni uyabalisa bakuthi uzama phela ngale nto eyenziwa ubaba wakhe. Lapho ulokhu eshilo uphinda ukuthi khululeka ngisaphila nje akekho noyedwa yokuhlukumeza Zama. Lapho uZama uze uyasho ukuthi ubaba wakhe umdayisisa okwento engacacile nje bakithi. uSanele uyobona uGumede lapho uGumede yamtshela ukuthi kukhona into engaqondakali ngaye and kumele ayitshele umndeni. Waze wathi futhi angeke amsize ehamba yedwa. Wazibalisela bakuthi uSanele esho khona ukuthi uthe umamncane wakhe uthena uyena ongamsiza. Wavele wathi uGumede kumele afike noma wakhe kanye nobaba omncane wakhe. Kwakhona into evukayo. uSanele wazibhonqa bakithi emva kwesikhashana wakhuluma uBanele ethi ngeke Gumede lena imfihlo yethu. Sometime uSanele waphuma ngomnyango wasala imangele uGumede ukuthi kwenzakalani. Ngebamba lani ungakhohlwa ukuqonda notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.